Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi zinohlonze emini nje. This is not just about safety of learners, making sure that they're not drowning in pit toilets, but this is also about dignity. Ungqongqoshe wemfundo esisekelo uSifiwe Gwagube ephelezelwa ungqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni uDean McPherson banikezele ngezindlu zangasese ezintsha esikoleni esisozwathini nokuyindawo esemakhaya KwaZulu-Natal. We will support President Cyril Ramaphosa at the G20 in Brazil. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uyingxenye yezinhloko zombuso ezothamela ingqungquthela ye-G20 neqala ngokusemthethweni namhlanje eRio de Janeiro kwelaseBrazil. It doesn't sit well with me. 21 days is too small. Abanikazi beyipaza kuzwelonke bathi sincane kakhulu isikhathi seyinsuku ezingama-20 nomuvo sokubhalisa izitolo zabo ngemva kwesimemezelo esenziwe umengameli wezwe. Mbuke sikubingelele sokwamukela indaba zasemini lezi ndaba nizothulelwa unkosazana wakwaDamboza Magupa. Ungqongqoshe wemfundo esisekelo uSifiwe Gwagube ebambisane nongqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni uDean McPherson banikele ngokusemthethweni ngezindlu zangasese ezintshasha esikoleni samabanga aphansi iDeda esisozwathini KwaZulu-Natal. Lesi sikole esisemakhaya besithembele ezindlini zangasese zomgodi ezintathu ebeyisetshenziswa abafundi abangaphezulu kwamakhulu ayisithupha. Sekuyiminyaka abafundi balesikole bengenayo enye indlela yokuzikhulula ngaphandle kokusebenzisa izindlu zangasese zomgodi eziyingozi nezilulazayo. Lolu hlelo ke luyingxenye yokuzibophezela kahulumeni eqedeni inya izindlu zangasese zomgodi ezikoleni ngonyaka u-2025. I think for us, what this really represents is one, our commitment to eradicate all pit toilets by next year. We are committed to making sure that that happens because, of course, as we are standing on the eve of World Toilet Day, this is not just about safety of learners, making sure that they're not drowning in pit toilets, but this is also about dignity. Dignity for the learners and the staff that work at these schools so that they may be able to access appropriate sanitation. Uke kube impumelelo ngokubambisana phakathi komnyango wemfundo eyisisekelo, umnyango wezemisebenzi kahulumeni kanye nenhlangano engenzi inzuzo iBreadline Africa. Well, it's actually not a function of Public Works and Infrastructure, but we really want it to become a function of ours because we think that we can deal with it quickly. We think that working with DBE we can eradicate pit toilets in a much shorter space of time. But you know that there's some tough decisions that government has to make in terms of how those infrastructure allocations are made. Imizamo efana nalena kuhloswe ngayo ukuvala igebe njengoba zivile emakhulwini ayisithupha izikole ezisanezindlu zangasese zomgodi ezweni lonke. Uyaqala kwelaseBrazil namhlanje umhlangano wamazwe ayingxenye ye-G20 obanjelwe edolobheni Rio de Janeiro. Iningizimu Afrika iyingxenye yalomhlangano weinsuku ezimbili njengoba uCyril Ramaphosa ehola ithimba likahulumeni wakuleli. Ngonyaka ozayo lomhlangano wamazwe e-G20 uyosingathwa yiningizimu Afrika. iBrazil kuyiyo ezohola ingqungquthela yakulonyaka ithatha izintambo zalomhlangano wawusingethwe lase-India nyakenye. Nokubhekeke ukuthi nakulonyaka amazwe e-G20 akhuluma gxile emaphuzwini athinta kakhulu iyinkinga ebhekene namazwe omhlaba. We will support President Cyril Ramaphosa at the G20 in Brazil. The G20 summit represents the conclusion of the work carried out by the country holding the group's rotating presidency. Udaba lwezimpi eziqhubeka eUkraine naseGaza ngokunye kokulindeleke ukuthi kube phezulu emaphuzwini okuzoxoxwa ngawo emhlanganweni we-G20. Inhlangano yamazwe yase-Afrika kuzoba okokuqala nqa iba ingxenye yalomhlangano we-G20 njengoba isanda kuhlonzwa njengelungu lwalolu hlaka. The G20 is a product of a crisis and it was able to manage a crisis. The world economy was able to come out of a very major economic and financial crisis. Ungqongqoshe uRonald Lamula uthe njengoba iningizimu Afrika kuyiyona izosingatha umhlangano olandelayo we-G20 kusemqoka ekutheni babhekisise okuzobe kuqhubeka kule ngqungquthela eBrazil. We will launch the program officially here in the Republic of South Africa
after we've received the handover in Brazil, in Rio. Umengameli waseRussia uVladimir Putin ngeke awethamele lo mhlangano eBrazil ngenxa yencwadi egunyaza ukuboshwa kwakhe yakhishwa inkantolo yezamacala obugebengu emhlabeni efuna ukubopha uPutin ngenxa yokuhlasela kweRussia empini eqhubeka eUkraine. Aya ngokuqina amahlebezi athi lowo wayekhulumela iqembu EFF uDokotela Umbuyiseni Ndlozi wenqatsheliwe ukuthi abe yingxenye yengqungquthela yokuqoka ubuholi ezobanjwa ngoZibandlela. Umhlaziyi wezombusazwe uDokotela Levindow uxwayisa ngokuthi nakuba ukuvinjelwa kwaNdlozi kungase kube ukuqagela nje, kepha iEFF idinga ukusebenzisa le ngqungquthela ukuze ibambe ziqine njengoba isilaqazwe amalunga amaningana aqavile naqembukela eqenjini umkhonto wesizwe. Njengoba iqembu lezombusazwe i-EFF livivela ingqungquthela yesithathu yokukhetha ubuholi ngenyanga ezayo, sekuqubuke amahlebezi athi ilungu lephalamende uDokotela Umbuyiseni Ndlozi akavunyelwe ukuba alibhade kule ngqungquthela. Umhlaziyi wezombusazwe uDokotela Levindow uthi nakuba singekho isiqiniseko esiphathekayo ngalolu daba, kepha kungahle kube yimizamo yezinhlaka ezithile eqenjini ukuze ziqhubeke ziphathe. It creates a perception that there could be some elements of wanting to manage succession in an unfair manner, and which some would describe it as undemocratic. Ezimbalwa ezidlule i-EFF silahlekelwe amalungu amaningi aqavile aqembukela eqenjini umkhonto wesizwe. UNdowu ukholelwa ukuthi le ngqungquthela ingase ibe yithuba lokuthi iqembu liphinde lizihlole futhi livuselele umfutho walo. It's also a moment in which the leadership of the party has to rise above all the petty differences and focus on ensuring that there is party cohesion and the party remains relevant. Ipuntshile ke imizamo ye-SABC yokuthola izimpendulo ku-EFF ngalolu daba, kanti ingqungquthela izobanjwa ngenyanga ezayo mhla ziyi-12 kuze kube mhla ziyi-15 eNazareth Expo eGoli. Abanikazi beitolo eThekwini bathi abanankinga nokubhalisa izitolo zabo ukuba zilawulwe imigomo yokusebenza yakuleli, nokho abaneme ngomnqamlajuqu wesikhathi abasinikeziwe. NgoLwesihlanu umengameli uCyril Ramaphosa umemezele izinhlelo zokungenelela eslaveni sokushona kweingane ezibulawa ukudla ama-chips okusolwa anobuthi. NgoLwesihlanu umengameli uCyril Ramaphosa wethule izinyathelo uhulumeni azozithatha ukubhekana nokwanda kwezigameko zokufa kwezingane ngenxa yokudla okusolakala ukuthi kusuke kunobuthi. Uhulumeni uthi lezi zinyathelo kuhloswe ngazo ukunqanda lesi simo okubalwa kuzo nokuvalwa kwezitolo ezingamaspaza ezichaphazelekayo ekufeni kwezingane. Abanikazi bezipaza bathi ukungenelela kukahulumeni kuzosiza ukulawula lemboni. Kodwa ke baphakamise ukukhathazeka mayelana nesikhathi esibekiwe. Ukurejistwa kwama-tuck shop kuyinto enhle nento ezosisiza ngoba mhlawumbe kungaba kumbi for now, kodwa going forward mhlawumbe let's say ufuna usizo nani kumele register vele business, but 21 days ngifila ngazi ukuthi sekube isikhathi esincanyana kakhulu. But 21 days uncane bo manje at least 3 months, 4 months is better. Amanye amalungu omphakathi akwamukela ukungenelela okumenyezelwe umengameli. Kodwa ke abanye bathi uhulumeni bekumele asukume kusenesikhathi ukunqanda lezi zigameko. Government sengasibangenza indlela yokuthi at least ngenyanga mabene permit yokudayisa azobheka leli phepha leli ukuthi odekephi lezi impahla lezi asidayisela zona. Omasipala bakulesi sifundazwe sebeziqalile izinhlelo okuhloswe ngazo ukuvala izipaza ezidayisa izimpahla zomgunyathi. Uhulumeni wesifundazwe uthi uzoqinisa ukusebenza futhi usize omasipala ukuthi babe namathimba azohlola izipaza. NginguNonhlakane Phamagwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kusenjalo abanikazi bezipaza esishiho ngaphandle kwasePolokwane eLimpopo bazwakalise imizwa eyahlukene malungana nesimemezelo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokubhalisa izitolo zabo.
uRamaphosa unikeze abanikazi beziphaza izinsuku ezingama-21 ukuba babhalisele izimvume zokuthengisa. Kepha abanikazi bezitolo bakhala ngokuthi sincane isikhathi abanikezwe sona. This thing is good. If it's one shop, if it's registered, gonna be everything is fine. You know, if it's registered shop, everything is gonna be clean. It doesn't sit well with me. 21 days is too small because you have to go through a lot of paperwork. There are some organizations that you must register to them before, until you get a trading license. Inhlangano yezamabhizinisi eLimpopo isemukele isimemezelo sikaMengameli. We believe this will go a long way in localizing the economy. However, we believe the bigger problem is in the monitoring, and we call on President Cyril Ramaphosa to pronounce that all officials responsible for registration and monitoring of spaza shops shall be held accountable. Omasipala kuzwelonke baphoqelekile ukuba bahambisane nomyalelo okhishwe uMengameli wezwe. Sisathi qu ey'tolo kanti uMasiboya sizokuphathela udaba oluthi banakudla ngonikhuluma nihleli kule ndawo nihleli kuyo. So if indlela ikhona makwenziwe uncedo ukuthi abantu bonke mabancedakale bafane nami lo niphumileyo. Amaphoyisa athi umsebenzi wawo ngeke uphazamiseke ngemva komyalelo okhishwe inkantolo mayelana nokuhlengwa kwabamba ngokungemthetho abasemathunjini omhlaba eStilfontein eNorthwest. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibike ukuthi Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSifiwe Gwahube ephelezelwa ungqongqoshe wezemsebenzi kahulumeni uDean McPherson banikezele ngezindlu zangasese esikoleni esisozwathini nokuyindawo esemakhaya kwaZulu-Natal. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Isikhungo iNERSA esibhekele ukulawula kwezamandla kanye nogesi siqalise ngesithangami somphakathi namhlanje maqondana nesicelo esifakwe iEskom njengoba ifuna ukwenyusa intengo yogesi ngamaphesenti angama-36 kusukela ngonyaka ozayo. Izikhulu zeEskom ehambele lesi sithangami sokuqala esibanjelwe eKapa zethule lokho okuyimibandela eholele ekutheni kungani befuna iNERSA ibagunyaze ngokuthi kwenyuswe intengo yogesi. Isikhulu esengamele ezemali kule nkampani ephakela ngogesi kuleli uCaleb Kasim ubalule ukuthi isicelo sabo sokuthi bagunyazwe ukwenyuswa kwentengo yogesi kusukela ngoMbasa wonyaka ozayo kungenxa ukuthi bafuna ukugxilisa uzinzo lokusebenza kweEskom okuzoba nomthelelo ukuthi kube nomthamo wenele wogesi isikhathi eside njengoba futhi kusondela nesikhathi soguquko ngokuphehlwa kogesi emazweni amaningi emhlabeni. Ukuphehlwa kogesi ngamalahle kuya ngokuncipha njengoba kuguqukelwa einhlelweni zokukhiqizwa kogesi ngendlela enganokubiza imvelo. To be sustainable and to deliver on the operational needs, the changing and the growth in the infrastructure as we also transition in terms of this industry technologically and also migrating from coal to introducing many more renewables and clean technology, you need a sustainable Eskom going forward financially, not to be reliant and a burden to the fiscus. Enye inselele enkulu ebhekene neEskom njengamanje isikweletu esibalwa ngamabhiliyoni amarandi esibangelwa ngomasipala behlukene abangakukheli iEskom imali yogesi. It's important that government addresses this pressure point of the municipal debt of the 90 billion rand, and we need to be in a position where we don't go back through the shareholder to government and national treasury and ask them to add more to the 500 billion. Izithangami ezivulelekile zomphakathi zokwethula ezazo incomo ngesicelo seEskom sokwenyuswa kwentengo yogesi zizohambela ezifundazweni zonke ngaphambi kokuphothulwa kwazo mhla zizine ngenyanga ezayo. Uyaqhubeka nokuphewa ngembuzo umphenyi omkhulu uBrigadier Bongani Gilinda ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Ngesonto ledlule watshela inkantolo ukuthi wayefuna ukuthi owabe eyintombi kaMeyiwa uKelly Khumalo engezwe njengomsolwa wesithupha kuleli cala.
Umshushisi wombuso Advocate George Baloyi efunda isitatimende uthe kunesitatimende ke esiphambi kwenkantolo esibeka ngokusobala ukuthi umswala wokuqala nowesibili bayathinteka kuleli cala lokubula kukaMeyiwa. Is a statement, my lord, in the docket which we disclose to the defense of Mr. Absalom Zongo. It is clearly implicating accused 1 and 2 in this matter, and that is what led us to focus on accused 1 and 2. Ubrigadier Gininda ke uphikisile ukuthi abasola bathi babengazani babonana enkantolo ngo-2020. But that's not correct, my lord. That is why I said the statement of Kwabeni, Sifiso Zungu, places all the accused in the same company where they were talking, in the hostel. It's in that statement of Sifiso Zungu. It is further corroborated by Constable Zungu, who also says the same thing. Makosonke, in particular with accused number 2, also places him around that period. In fact, Makosonke, my lord, in that statement, accused to confess to him privately for being involved in the murder of Zinzo Meyiwa. Abameli ke babasola bazokalisa ungenami ngobufakazi obethula uGininda nabathi abukaze budingidwe enkantolo. Not the ruling, sir. You want the ruling on that aspect? No, no, the law allows it. Like Kelly, for instance, it's been mentioned here. He did A, B, C, D, E, F, G, and I don't know because you don't discover anything to me. But Mr. Brigadier Gininda says she said this and this and this in the statement. I don't know. But you are at liberty to contradict that by bringing evidence to show that Kelly was somewhere in Hollywood when they say she made a statement. Icala liyaqhubeka. Uyaqhubeka umphakathi nemizamo yokulekelela abamba ngokungemthetho abavaleleke emathunjini omhlaba eStofontein esifundazweni iNorthwest. Kusenjalo okhulumela amaphoyisa uBrigadier Atlenda Mathi uqinisekise ukuthi bona njengamaphoyisa abavimbanga ukuba abantu bephume njengoba bevaleleke ngaphansi komhlaba nje. Njengoba nje kuvele ukuthi inkantolo ephakeme ePitoli ikhipha umyalelo ukuthi akuvulwe imayini okuvaleleke khona abamba ngokungemthetho ukuze bezosizakala. Okhulumela abakwaZidlodlo uBrigadier Atlenda Mathe uqinisekise ukuthi bona zange bevala indlela zokuphuma kwalabantu kepha bavimba ukuba kungangena abanye abamba ngokungemthetho kuyo le mayini. We have been standing static since these operations started as a way of preventing illegal miners from entering the shaft to ensure that they do not commit illicit mining activities. Mathe uqhubeke wathi imizamo yabo bona bekunguqinisekisa ukuthi abaphakelwa laba benza okuphambene nomthetho emayini. We've also been standing static at all these disused abandoned mine shafts as a way of preventing the food and water from going down because we are of the view that we cannot be feeding into crime. Isicelo somunye wabamba ngokungemthetho sesizakele ukuthi uhulumeni asize bonke laba abanye abasengaphansi komhlaba. Sinabanye ngwandi basileyo bagula ngobunzima abanakudla ngonikhuluma nihleli kule ndawo nihleli kuyo. So if indlela ikhona makwenziwe uncedo ukuthi abantu bonke mabancedakale bafane nami lo niphumileyo. Lolu daba luzolalelwa kusasa enkantolo ephakeme ePitoli kanti umkhankaso wokuhlenga bona laba bavalelekile uyaqhubeka. Silinda okuhle ngidi endabeni zeSABC. Ungqongqoshe wezokubuyiswa komhlaba nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya uMzwanele Nyonso usehlangane namalungu omphakathi aseQhumanqa eCofimvaba eEastern Cape mayelana nomhlangano wohlelo iNcoha Dairy Scheme endaweni yezakhamuzi ezithi aluphathwa ngendlela lolu hlelo futhi abahlomuli njengabanikazi bomhlaba. Abahlali baseQhumanqa bamemelela urhulumente ukuba aqwalasele kwaye alungise umthetho weproperty yoluntu kwaye iquke nenkokheli zemveli. Lo mthetho ukhuthaza uluntu ukuba lubambisane kwindlela yokusetyenziswa komhlaba ngokwemigaqo uluntu elivumelene ngayo. Abelungu ababemanage scheme bahamba nesuitcase zabo. Awushiya umhlaba kubantu nenkosi zabo. Namhlanje lo mhlaba lo uleleyo. Siyakhathazeka ke ngexesha urhulumente okhokhelwe ngabantu abamnyama kuthiwa into ezenziwa ngabantu abamnyama ziyafa.
Lovuselelo lomhlaba nophuhliso lwasemaphandleni lithembise ngokuvuselela izikims ezisezilalini. I-CPA nje apha ikhona kukho ingxaki kukho uxanduva nangose siqale iphulo lolungisa umcimbi we-CPAs sizawuqalela imbombo in 2 weeks time sizibize zonke i-CPAs under one roof sithethe nazo sayenza kuzo zonke ezi provinces sibone uba yintoni enokwenziwa ke ngoku xa sizincamile. Umphathiswa uNyonzo uthembise ukuba uza kuphinda andwendwele ababahlali nalapho aza kuza nomkhombandlela. Kwindaba ze-SABC ndinguNomzwanele Mngoma eMpuma Koloni. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Buke sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa umusa wenkosi ube nani nonke.